Marcus. Unayo intombi. Yazi uqala ungibiza ngoMarcus. Angena mina uMarcus. UMarcus. Marcus ke yabanana ke Marcus. Unayo intombi. Mfana wami. Ungamangala masubona la ifoni. Nginazo mfana intombi ziningi kakhulu. Ziningi intombi la ifoni yami. Ngakutshela wena mfana. Hayi mina isingangibhekana naso ngakutshela wena. Ngakutshela wena. Hayi nami kumele ngiyithole. Ngakutshela maybe phone. Don't speak. Ufuna ukuzwa. Hello. Find out my foot loser, my dalongs. Ukwenze kanjani? Baby phela sengilambile. Ulambile mbodla phela. Hayi udle lokhu kudliwa. Hayi khuleka ukudla kwaseceleni. Hayi khuleka ngeze. Sasaqeda nje manje bese ngizakwena njengamanje. Isho airtime. Airtime. Angeke phela uma ngithenga isiphelile ke phakathi kwethu. Ibo ngizosenda nje manje. Kuleka amatali ngizosenda. Khona manje. Hayi. We. Hayi, ungancama. Hayi, yabona ukuthi ibheda kanjani ukuba nentombi. Intombi yona leyo boyifonela manje. Kesiyazama abantu kumele ukhokhe futhi umle ngathi umshwarensi uyarent ngeke ngilunge uyarent kwanale bengibhekile ngeke ngisalunga hayibo ungathi hey mhlawumbe noma ngase ngiyithole njengoba nje ishanga esiphophu kwasezinqa kuzobe ngathi ngikhokhela iflat ngeke ngilunge hayi nami ngiyayisabela le ngiyayisabela ngeke akodwa nawo sengiyisendile akulungile hayi sengiyisendile kanti kumele urente mfethu amantombazane futhi hayiqala yangiqala nami indaba efuna Maairtime efuna thina kodwa wena musu ubukisisa le ndaba ungafila kanjani intombi yakho isicela kumina i-airtime ngingaceli kuwena ungafila kanjani akona ke phela yabo bese ngathi contenteka ngale emva yabona so kungcono mayicela kuwena yabo kodwa phela masuzokhokhe ngathi umshwarensi ukongena message manje please call thank you izofonela bale ntombazane ukumanje for sure uyafona baby omunye ubheke chef akwazi kodwa ungasho kanjalo ukuthi akwazi hayi awukho ngale ufonela omunye wena ukusendela ngemessage ngifonele ngihlukane naye njengamanje awukakwazi la shemba hello Ngiyasoqala sokuqina njani sithi mayidala unjani ngiyakuthanda kakhulu yezo ngiyakuthanda nami ngiyakuthanda bye hey ngihlulekile futhi khona ke uvela ngishaba uvela ngishaba umshwalense exact uzokuthembisa izinto ezingekho umtholo manje hello Marcus uyifaka inyama fridge inyama inyama ukathi ngikhuluma ngani ngathi ngikhohliwe angikhohliwe uzothola ipini ke namhlanje angikhohlanga ikhona uzoyifaka ngizofaka manje ngiyeza themba ukuthi ifakiwe fire fridge hey bakithi shemba